Alright, emsakazweni wakho ke iKhora FM 100.40 ke iso leso sikhathi ke masikhuluma ngomthandazo sithi amandla semthandazweni khona kubaba umprofeti ke sesinaye la bamazi ke zamcolo umprofeti baba uMthembu asikubingelele sikwamukele ke emsakazweni iKhora FM niswevule. Siyabingelela msakazi, siyabingelela abalaleli emakhaya, siyabingelela kufinyelela khona iKhora FM ovukile manje sisemthandazweni. Ngiyafisa nje sikhuleke kafishane namhlanje ngiyazi isikhathi ke lesi abanye abantu ke uthola ukuthi kushala izikhathi akasakwazi nanokuyikhulekela yena usefisa nje ukusizwa sevuka njalale ngenxa yezimo asuke ebhekene nazo. Yes kuningi okwenzakalayo, kuningi okuqeda abantu amandla. Kufana nesimo esake senzeka laphana uma ngabe uGoliath empini laphana ebhizi ehlokoloza u-Israyeli. IBhayibheli lithi u-Israyeli noma babengamasosha bekwazi ukulwa impi, kodwa ngenxa yokuyibona ukuthi yayingaphezu kwabo babengakwazi ukumchallenge uGoliath. Wayekhuluma nanoma ngabe yini into wayisho kubona baqeda amandla, kanti uNkulunkulu usegcobile owakhe ozobaphunyula ogibeni. Kunjalo. Manje-ke sizokhuleka nje manje. Kukhona omunye umuntu onaleyo nkinga manje, sithi asifikile sigalelekile empilweni yakhe, izinto ziyahlakazeka kuyale akasathembi noma uNkulunkulu ikhona nento akasengayenza. Kodwa njengoba sizokhuleka manje, ikhona into uNkulunkulu asengayenza kumuntu, ikhona into uNkulunkulu asengayishintsha empilweni yomuntu, ikhona into uNkulunkulu asengayinyakazisa, into esiyithule engasanyakazi. Ilokho nje ngifisa ukuthi sikukhulekele namhlanje ukuthi izinto zonke ey'mile ey'thule ake uNkulunkulu ayiqhumisa manje, ake uNkulunkulu ayinyakazise, akanyakazise izinto ey'mile engasanyakazi, engasahambi, ayinyakazise uNkulunkulu. Ngiyacela nje umlaleli ekhaya la okhona njengamanje ukhonekthe kanye nami. Ngiyazi kukhona oGoliath abakhona, kukhona oGoliath abakhona abakhulumayo namazwi akhona nezinto ezenzakalayo ey'ngahlangani ney'ngalungi, kodwa ngifuna njengamanje ubeke ithemba lakho emthandazweni. Sesiyathandaza la ukhona ulalele khona njengamanje, thandaza kanye nababa. Siyathandaza ngoNkulunkulu wey'mangaliso. Bakhona oGoliathi baba wethu ongcwele, bayahlasela, bahlasela left and right. Zikhona izimo attack abantu emakhaya, akusathandazeki omama emakhaya, akusathandazeki obaba emakhaya, akusathandazeki i-youth ayisakwazi ukuthandaza, amandla aphelile, abantwana esikoleni abasakwazi ukuthandaza. Kodwa uNkulunkulu wethu ongcwele siyathandaza ukuthi kugudluke bonke oGoliathi abakhona ngegama nangegazi likaJesu. Kusabhekwe ephasikeni, vuselela abantwana bakhe emakhaya ngamandla egazi likaJesu nangamandla egama likaJesu Kristu. Baba, ziveze umuhle namhlanje ekuseni, in Jesus mighty name we pray. Amen. Siyabonga kakhulu Prophet, siyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi ikhathi enzima zephasika nani niyanyakaza, ningakuphi mhlawumbe umlaleli salalele ekhaya noseduzane engakwazi ukusondela. Msakazi, sikhona eMabhuyeni, sisendaweni yaseMabhuyeni kweSakamthetho Empangeni, eMabhuyeni enkantolo yenkosi sikhona. Siyaqala mhla ka-3 kuzobe kunguLwesihlanu, iphasika lethu liqala ngoLwesihlanu ekuseni, liphinde kube khona inkonzo yantambama, kube khona inkonzo yangoMgqibelo ekuseni ngo-10. Sobe sisempangeni senza imashi sikhumbuza abantu ukuthi uJesu uvukile, sigcaluza impangeni yonke. Uma siqeda lapho sesobuya ngo-6 ntambama bese kuba inkonzo yangesonto ngo-9. SiseMabhuyeni baba, sizokhonza uNkulunkulu ephasikeni, sizovuselelana, abantu ababuyele kuKristu, abantu ababuyele enkosini, abantu ababuyele kuNkulunkulu bathemba inkosi. Siyabonga kakhulu mfowethu, ithuba siphe lona futhi siyathemba ukuthi ke uNkulunkulu uzwile umthandazo. Nani ke sinifisela inhlanhla nje noma ke sinifisela ukukhonza okuhle kuleli phasika siyakulona. Mfundisi wami, siyabonga kakhulu nabalaleli beKhora FM, niphakame njalo umusa wenkosi ube kanye nani. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu baba. Siyabonga. Amen.